But in 5.1, in which experiment A or B is the reaction rate higher? Use the collision theory to explain the answer. Buka. Ku A lapha ku experiment A, temperature is 25 degrees Celsius without a catalyst. Ku B, experiment temperature is 25 degrees Celsius with a catalyst. Kanti ku C, temperature yubani is 35 degrees without a catalyst. Umbuzo ukuthi ke phakathi ka A no B, bathi phakathi ka A no B, uC siyamziba siyamiyeka manje ngoba ababuzi lutho, abashonga ukuthi phakathi ka A no B no C, cha. Babuza nje phakathi kwabani kwa A no B. Esikubonayo ukuthi phakathi ka A no B, temperature ubani i25 no 25. Umehluko ukuthi ku A ayikho i-catalyst, kanti ku B kunani? Kune catalyst. Sesiyazi ke thina ukuthi i-catalyst yenzani? It speeds up i-rate of reaction. Inyusa i-speed se-reaction. Buka ke answer sizothini ke manje? Izothi B. Usuzothi lapha ke 5.1. Yazi sithi B. Base bethi ke use the collision theory to explain the answer. 4 marks. Imali lokuqala uzulithole usuthola nobani? No 3 marks. Into esafanele uyibhaleke manje ukuthi the catalyst speeds up the rate by providing an alternative route that has a lower activation energy, meaning that more particles are able to collide effectively with correct orientation, leading to a higher rate. So kubalulekile ke la ukuthi ucacise ukuthi kunani kunenye indlela okuyi alternative route, leyo ndlela inani ine lower activation energy. Kubalulekile lokuthi ucacise uma kukhulunywa ngani nge-catalyst. Isona sizathu kwesidala ukuthi experiment B lo ne-catalyst i-rate yakhona ibe njani? Ibe higher than u-A. Ake sibuke lapha u5.2. Bathi the Maxwell-Boltzmann distribution curves X and Y for 2 of the above experiments are shown below. Umdwebo kanje nangiya u-X nangiya futhi ubani u-Y ke ile graph le. U-X le graph le njani ebomvu. Once uzoba nani ne-kinetic energy ngala i-number of molecules. Uzokhumbula ke kule graph kade ngidwebela ukuthi cishe kufana. Umehluko la sesinama curves amangaki? Awu-2X no-Y. Sebethi ke lapha ya ku 5.2 identify the curve X or Y that represents experiment C. Uyabona ke lapha na u-C bengade ngisebenzise i-catalyst eqaleni. La sinama curves awu-2. Njengoba sinama curves awu-2, i-temperature ke manje le. Uyakhumbula ukuthi ngithe nge-temperature. Ngithe i-temperature into eyenzayo ukuthi enze njani? Increase i-kinetic energy. Uma ku-increase i-kinetic energy, more particles are able to take part in
the reaction. Angiphinde. Uma sinyusa i-kinetic energy, ama-particles amaningi azokwazi senzenjani abe yi-part and parcel yani ye-reaction ngokuthi senzenjani ashayisane noma collide. Ake sibuke nangu X. Ake sithi i-activation energy yalelo khuzana ila. Uma ubuka le graph le red X, uyabona ukuthi ama-particles amaningi usuka la uza ngala maningi awanayo yini i-activation energy yanele noma i-kinetic energy. Kodwa mawubuka le purple, le purple uyabona ukuthi maningi anjani ane enough kinetic energy noma anani ane enough activation energy to take part in the reaction. Ngaleyo ndlela ke mawubuka laphana clear table leyana uC une higher temperature mawuqhathanisa no N o B. Uma kune higher temperature i-graph leka X shiftele ngale because more particles now will have what? Have higher kinetic energy, therefore they will be able to take part in what? In the reaction. Therefore answer ka 5.2 ithini? Ithi Y. Asidluleke siye ku 5.3. But the volume of oxygen gas O2 produced in experiment B during the first 3.6 seconds is collected in a syringe as shown below. Buka lapha. Uyabona umjovo lona okubona ku-TV mawuthi akazi ujovwe. Noma ke umjovo ke nje lo abajova ngawo dokotela. Bathi kulo mjovo lona khona ini? Khona oxygen gas O2 lo esiphefumulayo. Lo oxygen gas lo yilo okhiqizwe yile reaction. Bathi ke le gas le iyona abayithole emva kwa 3.6 seconds. Bayifaka kuphi ke kuwona lo mjovo lona. Njoba kutshengisiwe ku diagram uyabona ku question paper. Sebethi ke ku 5.3.1 shono i-volume ka-oxygen abayicollectile kuphi kulo mjovo. Angithi uyazi mawufaka amalokhuzana udonsa amanzi ngomjovo. I-level yomjovo enjani iyancipha. Kodwa mase ujovwa i-level ishona kuphi? Ishona phansi. Angiphinde lento lena. Mengithi level yomjovo ngesikhathi ufaka i-liquid yancipha ngisho ngithi iyemumva. Futhi uzofaka into eningi lapho. Kodwa mase ukhipha iyancipha i-level ishona kuphi? Phansi awusakwazi ukungena lutho lapho. Buka i-level laphana iphakathi ka 480 no 640 cubic centimeters. Mesobala ke lapha ya u0 lapha kubu 16 uzira bawutshengisa kodwa qhamuka sekubani seku 160 phakathi nendawo konke khona ke lapha ya bese kuzoba 320 bese kuzoba iphakathi nendawo okusho lapha si-edabani sizo-eda u160 shuthi lento ibala ngobani ngo160. Into usuzoyenza ke manje ngobala ngo160 usuzothi 480 plus 160 ngoba lapha ngithi yabo 480 uphathi kabani ka 640 no 480 le level njalo yomjovo iphakathi ka 480 nobani no 640. Shuthi thina sesothatha bani u160 loyo bese simdivide ngo2 sothola bani u80 usuzothi ke 480 plus 80 kuzophuma bani u560 okusho answer ka 5.31. Ubani u560 ama units ubani cubic centimeters. Base bethi ke ngezansi the balanced equation for the reaction is u2H2O plus 2H2O
plus O2. Base bethi calculate the mass of water, H2O liquid, that was produced during the first 3.6 seconds. Take the molar gas volume to be 24,000 cubic centimeters mole at 25 degrees Celsius. Bafuna senzenjani ke manje? Bafuna sicalculate isisindo samanzi okuyimass le eproducekile ngesikhathi esiwu 3.6 seconds okuqala. Base bethi asithathe imolar volume ibe ubani u24,000 cubic centimeters. Buka lapha. Angithi ku 5.3.1 sesiyazi ukuthi bani kuno 560 cubic centimeters wani we volume okhiqizekile kabani ka oxygen. Uma u1 mole ka oxygen uma u1 mole kabani ka oxygen u1 mole ka oxygen usikhiqizela ubani u560 cubic centimeters. Uyabona? Ngokwe ratio la kuno 1 la kuno bani kuno 2. Sesiyazi ukuthi u1 mole usikhiqizela bani u560 cubic centimeters. Last no 2. Futhi kuzoba bani twice that of bani oxygen. U1 mole should last abantu bani no 2 moles ka water. So into esizoyenza ke lapho ngoba ratio ithi 1:2 futhi kunobani kuno 2 moles kabani ka water. Okay, buka lapha. I-ratio ithini 1:2 and sesiyazi ukuthi 1 mole ka oxygen ubani u560 cubic centimeters. Now into esizoyenza ke manje sothi n ngokwe ratio 1:2 sothi n is equals to v over bani ovm. Now i-volume ubani u560 divided by bani u24,000. Uyabona ukuthi bayimthafana cubic centimeters nalast bani sino cubic centimeters. Uzobeke usushaya ini i-calculator ukuze sithole ama moles kabani ka oxygen lawa akhona. Lawa ma moles ke uzothi 560 divided by 24,000 kuzophuma bani u0.023. Ngoba i-ratio ithini le ratio siyakwazi ukuthi i-mole futhi akhona. Kodwa in this case ngoba i-volume esinikiwe yona sathi 1 mole uzolingana lana, so sebenzisa le formula ku n is equals to v over vm. Now 1:2 lona ke ngoba ulingana nobani no 0.023 okabani oka oxygen, okusho ukuthi ke u-H2O yena uzolingana no 2 times u0.023 moles. Sithole bani u0.046 moles. Then ngoba bafuna i-mass la sesizothi ke number of moles n is equals to mass over molar mass. Then in number of moles bani u0.046. I-mass yona esifuna siyazi. I-molar mass ka water bani u18. Usuzothi ke mass is equal to ushaye i-calculator uthi 18 times 0.046. I-answer uzoyithola lapho u0.83 bani grams. Uyabona, angiphinde futhi ngiphinde. I-ratio ithi 1:2
shuthi u1 mole noma ngokwama coefficients la 1 is equal to bani u560 cubic centimeters kabani ka oxygen. Ngizosebenzisa ke N is equal to V over OVM, molar volume 24,000 in this case. Ngithola ama moles ka oxygen alingana nobani no 560. I-ratio le 1 is to bani 560 ngokwala. Ngoba u1 is to 2 ngizomultiply ngo2 lokho ngithola ama moles kabani ka water bese ngisebenzisa la formula ukuthola ini i-mass ka water. Usoyitholela ini ke lapho u4 marks wakho. Bese kuzoba u5.4. The graph below, not drawn to scale, is obtained for the mass of oxygen gas produced over a period of time in experiment A. Uyayibona ke lo graph leyo. Lapha kuma x-axis sino 0, 3, 9, 20, u-t, u-30, u-36. Bese kuzoba ubani u-0.4, 0.6 ma y-axis, 0.8 no 0.9. Sebethi-ke use the information in the graph to answer the following questions. 5.4.1. Write down the rate of production of oxygen gas for the interval 30 to 36. Bathini lapho, write down the rate of production of oxygen gas for the interval 30 to 36. Uyabona mawubuka u30 no36 udweba line horizontal lapha yana straight. Angithi ukuzikwazi ukuthola ini ukucalculate i-rate. Udinga ukusebenzisa leya formula leyana ethini ake siqhubeke la ku 5.4.1. Write down the rate of production of oxygen gas for the interval 30 seconds to 36 seconds. Now mawubuka ke graph laphana uyabona ukuthi mawusuka ku 30 seconds uya ku 36 seconds. Mengase kuthona ubeka i-ruler kuzoba yini i-straight line. Now mawubheka ilokhuzana i-formula yokucalculate i-rate uthi change in this case ngoba sinikwe i-mass uthi ini change in mass over change in time. Ngoba ngokwala sinikwe ini i-mass sizothi change in mass over delta t. Now uyabona ukuthi i-value ka y phakathi ka 30 no 36 iyafana iubani u0.9. So uzothi 0.9 minus 0.9 isikhathi ke kuzoba bani u36 minus 30. Buka ngaphezulu u0.9 minus 0.9 kwenza bani u0. Okusho ukuthi ke answer yakho lapha fanele kubani u0 grams per second. Uyabona ubungaqhamuka ubhala 0 grams per second nje ngaphandle ukuthi uzubhale yonke lento ngoba vele ilokhuzana i-change in mass izoba u0 ebese uthi change in time kuzoba u6 seconds. Kodwa egcineni answer fanele kubani u0 grams per second. Ake siqhubeke ke siye lapha ku 5.4.2. Bathini will the rate of the reaction in the interval 3 seconds to 9 seconds be greater than, smaller than, or equal to the rate of the reaction in the interval 9 seconds to 20 seconds? Okay. Uma ke sibuka lapha, buka lapha question paper yakho. Uma sibuka lapha between ulokhuzana u3 seconds to 9 seconds siyabona ukuthi ku steep futhi kudonsela kakhulu. Kanti between u9 seconds no 20 seconds sekuyaqala manje ukudonsela kwenze njani kuyancipha. Uma kunjalo ke ilokhuzana i-gradient between u3 no9 inkulu ukune gradient between u9 no 20 seconds. Therefore, i-answer ka 5.4.2 izothi greater than ngoba between 3 no 9 kunjani i-gradient is greater than. Uma phela sikhuluma nge-gradient in this case sikhuluma ngani sikhuluma nge-rate of reaction. Usiyabhala greater than.
ake siye lapha ke ku 5.4.3 bathini. The average rate of decomposition of hydrogen peroxide is 2,1 times 10 to the power negative 3 moles per second. Calculate the value of time t on the graph. Mabuka ke lapha kwe graph kune value laphana esinganikiwe yona kodwa kuvele kwabhalwa bani? Kuvele kwabhalwa u-t. Now bafuna sicalculate ke lo t. Basinike ini? Bathi the average rate of decomposition of hydrogen peroxide is 2,1 times 10 to the power negative 3 moles per second. Now if we average leyo, njengoba bathi ke manje asicalculate ini i-value ewu-t. Into azoyenza ke lapha ile. Ngoba i-formula ithini? Ithi rate is equal to u-delta y over u-delta x. Buka. I-rate basinikile lapha ya. I-rate ubani? Iwu 2,1. 2,1 times 10 to the power negative 3. Now into esizokwenzeka kile. Into sizoyenza manje sesiya lapha ku delta y. Kodwa qaphela. Uyabona ukuthi le value esinike yona noma le rate esinike yona iwu 2,1 times 10 to the power negative 3 moles per second. Kanti lapha yasinikwe ini? Sinikwe ama-grams lapha kuma y-axis, kuma x-axis sinikwe ini? Sinikwe i-time in seconds. Into okufanele siyenzekile. Asiconvert-ke lama values emass esonikwa wona. Ebese si-calculate ama-moles. Sisebenzise ama-moles ukucalculate ini? Ukucalculate lo thile okufanele simthole. So into esizoyenza ke manje ngizothatha ama values awu2, leyo value enye fanele libe nobani? Fanele libe no t. Leyo value ihambisana no t ubani? U0,9. 0,9 all over u-t lo esingawazi minus lapha ke sesingakhetha noma yipi value, ake sikhethe u3. U-t3. So t minus 3 lapha ku-t3 ubani? U0,4. Buka. U0,9 grams lo, u0,4 grams lo yana. Kodwa ama unit esinikwe wona lapha yini? U2,1 times 10 to the power negative 3 moles per second. Moles per second. But lapha yasinikwe ini? Sinikwe i-mass kanye nani? Buka. Uyabona lapha sinikwe ini? I-mass kabani? Ka oxygen in grams. Kodwa le unit lesinikwe yona yini? Ama moles per second. Njoba kade ngisho ukuthi kufanele ukuthi senze njani? Kufanele siconvert lo 0,9 no 0,4 simuse kuphi? Simuse kuma moles. Kodwa ke nakho kubalulekile. Sinikwe i-mass kabani? Ka oxygen lapha ya. Kanti lapha ku 5.4.3 bakhuluma ngani? Nge-average rate of decomposition of hydrogen peroxide. Nanga bakhuluma ngayo. Kodwa thina sinikwe bani? Sinikwe graph ekhuluma ngo-O2. Into esizoyenza ke manje sizoconvert lo 0,9 nalo 0,4 ube yini? Ube ama moles. Akabala ama moles lawo. Kuzoba ama moles ka O2. Mase sisebenzisa i-ratio. Mengikhuluma nge-ratio ngikhuluma ngalezi numbers zokubalansisa. Nangu kuno1 lapha. Lapha kunobani? Kuno2. Yini indaba ngenze njalo? Bekuzoba wrong kube ngisebenzisa ama values kanje. Ngoba lo 0,9 no 0,4 kwabani? Oka oxygen. Buka. La nginobani? Ngino 0,9. Sengizothi ke number of moles of bani? Of O2 is equal to u0,9. Ngisebenzisa iphi formula njalo? Awuthi ngibhale phansi. Ngisebenzisa le formula le ethi N is equals to mass over molar mass. Sengizothi 0,9 divided by u-O2 ngoba u-oxygen uwodwa ngokwe-periodic table atomic mass yakhe u-16. 16 times 2 kwenza bani? U-32. 32 ebese ke wena ushaya i-calculator uthole ukuthi ama-moles e-oxygen lapha ku-0,9 mangakanani. Ake sishaya i-calculator ke sikubone ukuthi
mangakanani lama moles lawa ka lokuzana ka oxygen. 0.9 nawe shaya ka calculator lapho. 0.9 divided by 32 i-answer khona u 0.028 0.028 moles. Uyabona? Now into esizoyenza ke manje ngoba lapha sino 0.4 enye option esinayo eyokuthi singasebenzisi 0.4 vele sebenzise bani u0 no0 ngoba phela bathe average. Mebethe average bathathe wonke ama values between u0 no t ama y values base bethola ini i-average. Into esizoyenza ke manje le ama moles ka oxygen lawa sefana sithola ama moles kabani ka hydrogen ngoba i-ratio ithi 1:2 lo sengizomultiply ngo2 ukuze ngithole ini ama moles kabani ka H2O2 okulingana nobani no 2 times 0.028. I-answer ke yalapha izothini ke manje izothi 0.2 times u8 izothi 0.036 moles. Buka sesothi ke manje lapha ya lalela phela ngithenga ngithi average lesinikwe yona lapha la ngingafaka u0.4 hamsana no3 sengikhetha ke mina ukuthi ngishintshe u0.4 no3 ukuze ngenze izinto zibe lula. Uma ngiqhubeka no0.4 grams kuzofanele ngiphinde ngicalculate ini ama moles kanti bona bathe yini leyana i-average. I-average ke phela uthetha noma iphi value usuke ifitha. So no 0 nawo la no 0 la banjani bayafitha ngoba lo bani u-average. So ke la sengizoba -0 -0 nangezansi. Lana sengiyamsusa ke u0.9 sengifaka bani u0.036. Ngizobe sengenze njani ke manje ngizo cross multiply. Uthi wami usezo ngizobe ngibhale ngapha sengizoba no t multiply by 2.1 times 10 to the power -3 is equal to 0.036 bese ngidivide ngaye lo ngala ngiphinde ngikwenze ngale. Therefore uthi usuzoshaya ke wena ini i-calculator uthi 0.036 divided by 2.1 times 10 to the power -3 uzobe usithola ke isikhathi ukuthi siwubani. Ngiyayibamba lapho mina.